esikoleni ngampela mfethu ulaka mfethu. Ayi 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 indaba yakhe mfethu. Ayi. Awufethu angikhumbuza mfethu. Seyimiseleni manje noba usengathi iqhude manje sithi Eh, mfethu. ingena-ke le ngane ngimphumvele ukuthi angilona igwala. Ngithamtshela Asho mfethu. Awuyamtshela mfethu. Ayi. Ah, kodwa ngangimbona nami mfethu usenza ichama mfethu. Ayi mfethu nomjisa mfethu yawo mina amantami nomjisa ngingabona amade ayi ngimhleka mfethu. Akumele ahlebe ngempela. Indlela ayitshela ngayo. Bafethu hayi hlekani. Mada wagadwa. Usugodliwe yini? Hayi bafethu ngisakhumbula into yakudala namanje. Hayi ukusana Yena wagadwa. mfethu wagadwa nje. Hayi nina madoda. Mfethu ayi nomjisa lo. Ezinezimbo mfethu. Usobeqhude. Abasebenza bangoba sebeqhude manje. Ha. Yabona vayinani kahleni yani kahleni uganayo. Yabona yazi ngiserious la. Yazi bukani la, bukani la bafethu. Yazi ngizwe into ebaluleke kanjani bafethu. Bukani. Yazi serious. Sibuya koluhle. Bukani la. Hlala esitolo bafethu. Mfethu uyenzani esitolo? Bafethu khona into engiyithenga yabo. Hayi hayi asami nabantu abagajwa hamba wedwa. Uthengani? Enhle vele bafethu anifuni. Uthenga umuthi oyintombi. Angikahleni ke bukani ke bukani sengiqala into yini yazini mina sengihamba bona. Loaded force, coming with a force. You drive me loco, shawty. I say somebody, you wanna go Kodwa eh mina futhi ngisafuna ukudlala lokhu engithi angaqhamuki. Manje mfethu. Yena eh Yena yedwa muntu. mfethu awubheki wami Pamela mfethu. Oh. Lengiqeda kuvuka ngayo manje cabanga. Mama mfethu ushilo Yazini yazini mfethu uyangilibazile ngawumbheka. Sek. Angikuzwa kakhulu kakhulu usishela bani? Uyashela mfethu uPamela. Emzini mfethu kanti njani mfethu? Ngithola amasiko, ngithola kabi. Ushela abantu pha. Ngithola amasiko. Angiphasu. Yeah, you know it. Mfethu mfethu. Kade yagcina ubukiphi vele mfethu? Dona mina isikhathi esiningi sengitholakala noPamela ngazi ya wena ngoba ungenantombi. Hayi angiyazi indaba yakho mfethu. Ngoba mina eh Seqale ungithuka. Sani awuthuki angikwazi vele ngoba ungenantombi. kodwa one day. One day what? One day ayobonga Vele sesiphalaphala. Ngiyakutshela. Ngithola amasiko, ngithola kabi. Mfethu. Yini manje into oyidalayo manje mfethu wena? Hey mnganami. Hayi wena ngidakelwa yini into oyidalayo manje mfethu wena? Oh madalini manje. Afika ngola kodwa yini? Ngizophaka, ngizokhulumisa ngempaka usidakile wena. Uphamela manje nje mfethu. Buka kahle ngihlekani, ngihlekani mfethu. Uyasineka Abantu abasineke. Ngoba mfethu serious. Manje phamela ngishela nje wazi ngishela nje phamela. Wozalani. Ah mfethu. Wozala ah ah Yasibuza, yini engenze ngathi Uyakhumbula mngani engishela umfana nje angishiya engize igwala yo angazi umfana oyigwala nje ngangithi nje mengishela ngibona ukuthi nje ngase uyangisaba ngazi inkinga yakhe yazi Manje nawe wakhuluma ke nawe wamvuma. Ah, phela ngakhuluma naye ngamvuma kodwa nje uyigwala Uchama naye awemanje nje ubone nje umhlangano nawe. uright manje uyigwala kakhulu eza nomfana oyigwala ngeke Ya, uright shemba. Ayikho kubi ngayo ungathanda. And futhi naye ngiyamthanda ngike ngamthanda nje angazi inkinga yami yo hayibo hayi ngeke ukuthi nje uyigwala-ke manje into esele-ke manje Nawe uyigwala. usuzocula uthi mayidulule. Uthula kangaka nje ngisikhiphani. Made yazi ngijulile lapha yo. Nakho. Juliswe yini futhi manje? Mfethu ngijule ngobheki mfethu angiboni. Into engakho nawe ayithandi intombi. Ah bengimbona esekudina. Hayi Mada ngiyambona kodwa. Yazi yazi yazi. Masha awuphuthume lapho ufike ungibizele yena. Yabo. Ya, ungagcwala lapho ungaphakamisa. Nawe usethi ubamba lapha vele bawuthuka ukuthi yabo. Ungathi sinawani ya mashela ubuye nazo zowuthuka. Eyami neyakho. Okay, ngizonindayo khona. Kanti nje FK kele masungibuka ngibhekele ngoba uthando lakho kumina luyingelosi phelele. Esengiqaphele awu. Manje bese uzongilandela. Ya, ngizokulandela. Manje ngizofika uthini nje kuyena? Hayi, ngizofika ngibone into ayikhulumayo angazi. Awu ungamuphoxi shame. Awu phela uphoxekile uphoxekile. Hey, sengisaba wena indlela engizokhuluma ngayo ngizothi nawe maku nalokhu eceleni kwakhe yo Sithemba ukuthi nje kabeke igwala manje. Yo, hayi. Hayi, asizwe. Hayi, ngcono. Umntwana Uphethe uyibona nangu yes. Yabona kumasela nayo. Ngisacela ukubuza ukuthi intombi enhlanga ngiphuma eziphi inhlanga kahle ngoba phela ngiyazika. Umakhosi. Hlala khona. Manje bese ngitshela igama lakho khona. Igama lami Ngikuthanda. Njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Hayi, nami ngiyaphila. Ubuke kungekho nje right. Hayi, kanti ngi-right angekho. Yo, lapho imina mfethu ongekho right. Hawu. Indaba nani? Ngithi ngiphatheke kabi. Yazi ethi esikoleni mfethu ngifeyilile yabuhlungu kanjani. Ah, ncese usazophasa kodwa. Hayi sithembe kanjalo yabo. Ya. Right kodwa. Hayi, ngi-right kahle kahle. Hayi, Manje ngosho kuyaphela phi indaba yakho no-Aphi? Aphi. Hayi bo wena ubuwazi ngani u-Aphi? Hayi bo bengiyazi, bengibuye ngihlale naye. Umngane wakho? Ya, besibuye siba abangani sihlale ndawonye. Aphi time mina kuthi u-Aphi ethi ngicabanga umyeka. Hayi bo, ngicabanga umyeka kahle kahle yabo. Oh, ungakamyeki shuthi. Hayi, angamyeki. Kodwa-ke ngisawuthola ithuba ngimyeke. Because inkinga ubhuti wakhe, ibhuti wakhe ave ngimsaba. Yo. No, manje uzomyeka hayibo. Manje ngenxa usaba ubhuti wakhe. Hawu. Kumele ngimsabe. Hayi angazi kodwa kulungile. Wabheka phansi manje. Hayi lutho. Lutho. Cela wamukele uthando lwami. Ngoba manje usakwazi ukuyibamba. Ayikho inkinga. Ngesho. Into eshoyo ngesho ukuthi isuka phakathi kujona inhliziyo. One. Cela usende umkhombise ukuthi ngithanda nje. What you need? I wanna see you live forever like you in a zoo. When I put my pictures on the face, I know you cool. Ya. Futhi sesinabangani. Hey, out. Bo, forex. Hambe kahle. Wena ngama ngilinde phela. Bafike ngeni isitshela ukuthi angibonanga benibonile. Oh, benibonile. Yazi lo. Ubani lo kade nimbiza ngoqhude? Imali. Angathuli. Kumele angaphaphi. Khuluma Razi. Mada. Intombi yami le. Bayeke badlala ukubishima nangibona nje wona asadabukisa. Ngathi isikhulu seshaya i-ID. Wena wena ma. Hayibo. Afana. Mina into engitshela yona ngeke ngisahamba nawe. Izohamba intombi. Ngeke mfethu Izohamba. Ihambe ya. Yini? Izohamba. Bafethu, bafethu. Forever yena yabo. Bye bye. Baleni kanje sesibatholele umaqonda ngihleli ngibhorekile. Ya, qhubekani nishime nibeshima. Ya. Shayisana indlwabu yabo. Hayi ngathi uyaphaphalaza. Wendawa dilia dilia ndawo ibone ngalena oh. Wendawa dilia wendawa dilia Ale ya yazi sahlangana eThekwini. I told her ngabe ngiyakhuluma manje inkinga yami ukuthi kuningi. Unjani? Ngiyaphila. Mfethu yazi kade sengifisa ukukhuluma nawe ukutshela something yo. Mfethu yazi wasokwenze inkinga la ngiqeda kuma nawe nje yabo. Waqhamuka ubhuti wakho mfethu ayifuna ungigwaza yo. Ugwaza? Cabanga. Ugwazelani? Angazi nami. Yabona. Angazi angazi ukuthi mhlambe ngihamba nawe yabo. Ukuthi mina nawe sinobudlelwane yabo. Yabo nje lapho mfethu ngidana ngathatha isinqumo nje sokuthi yabo mina sithatha i-break. Sithatha i-break? I-break. Hawu kanjani manje? Kahle kahle futhi angisayiboni nginawe yabo. Hawu. Angisayiboni nami. Uphile nje kahle yabo ufisela okuhle. Bye. My homies gonna stick it on the ceiling. And Billy sazoshintsha like a feeling. It's time I take you down to my feelings. You drive me loco, shawty. It's time we take a photo, shawty.